Ama-40 lawo. Ngomani, wahlangana ama-40. Mana mas. Yindaba imoto yami neyakho ifana umbala. Hey! Jesus. Hayibo. Ay, khawu sabafaka kwakhe. Ay. Anginomoya mina. Kwenze njani man? Ay, khona. Hayibo master. Master. Awukho livini? Hayibo ngiselivini. Ngizwe ngathi uselivini ucabanga. Ay! Hey, khonto isebenzisayo manje kodwa mapha sikwenzela umsebenzi. Kodwa hey, iyangithinta man, iyangithinta. Into esebenzisayo kodwa Master, okay, angasigcile ngilikhona la ususiza abantu. Usiza abantu kahle kahle. Inhlahle kwena. Ike nginalento efuna ingimbulo kwena. Funa uthola ubulongo basentabeni yabo. Uthola ubisi lwembuzi likhanyelwe khona ebhakedeni. Libe lincane nje umuntu eda ngephayite eyodwa, usithola impepha amawele. Mase uthola amashumi amathathu mase ngiya nawe empophomeni. Ngifike ngukugeza, khathi ngizakuthela.